Sithanda kubingelela abalandeli be-channel yethu esike sichaze kuyona amaphupho, siphinde siwahlaziye futhi siphinde Nkosi yami sichaze nezinye zezinto othola ukuthi nje ziyenzeka ey'mpilweni zethu kodwa asazi ukuthi ngabe zichaza ukuthini. Namhlanje-ke nginesifiso sokuthi ngike ngichaze ngesiphandla esiyisisekelo sempilo yomuntu. Igama lami nguHlengiwe, isibongo ngwakamboto. Bakwethu ngizochaza namhlanje ngesiphandla esimela umuntu empilweni yakhe ngokokuzaleka kwakhe, noma ikomalume noma ikobaba bakho ngoba kushadiwe, waphelela uma wakho, wangena ngaphansi kwesibongo salapho azobe eganele khona ashadele khona, uyingane-ke yake yakuphi yasemshadweni mawunjalo. Uma wakhe ngalotsholwanga, wangenzelwa lutho, nawe kwangenziwa lutho ngawe, abakubo kababa wakho bangenza lutho, abakababa wakho bangenza lutho ngawe, uyingane yakubo kamama. Lalela-ke, ukwenzeka kwaleyo nto kwenziwa yini fanele yenzeke na? Yini fanele kwenziwe lokho nje? Uma uyingane yako malume, okokuqala nje, uma wakho ngeke azaliswe ubani? Baba wakhe. Ngaleyo ndlela kusuke kulindeleke ukuthi abakubo kababa wakho babuye bazolungisa amacala abo, mase bekwazi ukuthi benze njani? Balungise izimfanelo zakubo kamama wakho. Ngokuhamba kwesikhathi uthola ukuthi abakwenzi konke lokho. Idlozi lakamama bakho aliveli-ke likuthathe likufake ngaphansi kwalo. Ngobani? Ngoba basuke besalindele ukuthi kungenzeka ukuthi abakubo kababa wakho baphinde babe nendlela yokulungisa lento mase beyakufaka ngaphansi kwabo, sebelungise izimfanelo ezifunwa ibona. Uma ngenzeki lokhu-ke, njengoba phela uyakhula, sefanele kwenzakaleni-ke? Uma ngalungiswa okungenziwa ngapha kungenziwa bengalungisa abakababa nabakamama bethule belindele ukuthi abakababa bazolungisa, kugcina kungalungiswanga, kube sekuba yinkinga eziba khona phezu kwakho lezo uyingane njengoba ukhula. Ngobani kuze kube khona inkinga? Fanele sibe sinye phela isibongo esimi phezu kwakho, esimele wena, esihlanganiswe nawe, esimbathiswe wena, okucelwa kuso izinto zonke ezihlangane nawe ezakho zokuthi impilo yakho iye phambili. Idlozi lakomalume aliveli nje likuthathe likumbathe likugade ngaleyo ndlela nje kalula. Kwabanye kuba into enzima kanjalo, uthola ukuthi ngoba basuke besalinde ukuthi kulungiswe leza zinto zabo. Likwenza kanjani ukuthi lingaveli likugade lize likuphe izinto? Thola ukuthi ziyafika kodwa zibuye ziphucwe zona, kufike kuphinde kuphucwe, thola ukuthi uyakuthola kuphinde kumi. Yini? Yingoba njengoba besuke begadile kanjalo, bekuninga leyo nto lokuthi usajabule kube kuphela. Yingoba kuvuka into kulaba abangale abangasekho bakubo kwababa walowo muntu osuke engalungisanga amaphutha akhe. Kuvuka into ethi nanga umntwana wethu uyohamba hambe asize, kube nombango edlozini, ubangwe wena. Yingakho-ke uthola ukuthi kubalulekile ukuthi abantu bakini abadala noma omama benu, omama bonke nje, bemthathe umuntu ozalelwe komalume bamufake ngaphansi kwesibongo sakomalume, ukuze idlozi lingabi phela nomona nokulwa ukuthi cha ngeke sisizwe ngoba phela kuzohamba isikhathi bayithatha abakubo kwayo sesisizile. Yingakho kubalulekile ukuthi ungene ngaphansi
kwesibongo sakuphi sakomama bakho, bazi ukuthi wena wenganyelwe yibona ngoba labaya abashongo lutho, banikwe wena, baphiwe wena, bazigadele bona. Yizwa loo nto leyo. Urejistwe ngaphansi kwabo komalume. Ngobani? Kababa wakho abenzanga lutho. Leso siphandla esenziwa lapho siyisisekelo sempilo yakho, noma ikuphi la uyakhona. Yonke into ofanele uqale uyenze, fanele uqale ungene lapha emsamo ubike khona njengengane esinikezwe bona ngoba kuhluleke laba bangapha, futhi ungeke uze ufakwe esibongweni sabo. Ngobani? Abazilungisile izimfanelo zabo. Yebo, isibongo ungasazi ukuthi silapha, kodwa ngokwasethongweni nokwasedlozini ubiza la komalume, umbathiswe yilona leli dlozi leli elakomalume. Leso siphandle senziwa lapho. Uthi uma unganedi wasifaka, usifake nenyongo yakho, uchele nangenyongo, noma abanye bayichele, noma abanye bayigcobe ekhanda, libe selolo phunga elikhona ngalolo suku lihlale unomphele, lihlangane nawe nedlozi lakho lelo, lesi sikhumba lesi esisuke sihlela sihlala sinuke unomphele. Idlozi lakho liyokuzwa ngalokho, liyozwa ukuthi uma kukhulunywa ngosibanibani, nangu usibanibani simuzwa kanje, nangu usibanibani simbona kanje. Kuba indlela owena yephunga abakuzwa ngalo unomphelo edlozini, ukuthi la ekhaya abantu bala ekhaya bakalolu hlobo lukanje. Ayibona lento leyo, bayilolu hlobo olukanje. Kubalulekile ukuthi ube naso leso siphandla esokungenisa esibongweni, ngoba sisuke wakhelwa isisekelo, i-foundation yakho ibe khona, kube khona la usukela khona. Ngoba makungekho ngala kobaba bakungekho nangala waziwa khona, aye kulula ngoba uba umdonsiswana. Nabanye basafuna ukuthi hayi siyomthatha ngelanga, so kodwa wena yakhe impilo imile, awuzuya ndawo, udlala abantu abangafuni ukulungisa izinto, noma isimo sinjalo nje. Kodwa makunjalo fanele phela uvele ufakwe komalume. Leso siphandla esinjalo isona sisekelo somuntu, ngoba sifaka isibongo esinye la uzoshiselwa khona impepho yakona konke okucelayo. Lapho uzothi uma uthole amasenti, noma uthole leyo madlanyana, uzothi uhambe uyomisa okwenzayo emsamo, uzwakale lijabule idlozi ngawe, likuphe. Ngoba ngeke uzowenza umcimbi uyoshisa impepho ungaziwa ngumuntu edlozini, kuthiwa ubani lona. Noma uthole ukuthi bayakubona, kodwa kuzoba khona lokho ukuthi vele lengane ihlela ekhaya isazohamba ngoba bayayifuna kubo. Yingakho fanele besuswe ezinkulumeni, uma wayo ayithathe ayinikeze abazali bakho ngokwasethongweni. Yebo leyo nto leyo, ngokwasedlozini amfake ngaphansi kwesibongo, uze bahlehle laba basuke besolokho bekhomba ukuthi ingane ethi lapha, ilapha ingane ethi yohamba ize kuthini ilapha, ngoba kusuke kuyikhona into enjalo. Uthola ukuthi-ke egcikeni siyingane ihlala ibe nenkinga yokukhula, ihlale nomkhuhlane, ihlale ingane ngoba ikhonjwa ngabakubo kababa, banethemba phela ukuthi nabo ingane yabo khona okuhle ezokwenza, igcine ibasizile, balanda ingane le ethola ukuthi uyayizalisa lapha wayishiya, kanti ngeke izikwenze. Ingakho kubalulekile-ke ukuthi mzali omama, ukuze ingane yakhe ingahlupheki, uma ngenzeka ukuthi uyizalele ekhaya yahlala iyakhula, faka ingane esiphandleni, ifake ngaphansi kwesibongo sakomama bakho, noma ufake ngaphansi kwesibongo sikababa wakho okuyikomalume, lapho kuyikini khona, ukuze ingane yakho ingahlupheki. Idlozi lizoyembatha, lizoyithatha lifake ngaphansi kwayo, lathi ingane yala ekhaya, ukuze izoba nesisekelo. Yonke into eyenzayo izochuma, yonke into eyenzayo izoba ne-foundation yala ekhaya. Nakanjalo-ke futhi nabashadile nokunjalo, nabo fanele bekwenze kanjalo. Kodwa khona-ke kunye kuye kusale kancane kulaba bashadile. Umuntu ufika wazalela ingane zakhe lapha komalume, emva kwalokho masephuma eseshada, akasabiki ukuthi lezi ngane lezi seziyaphuma seziya kuba kusezikhishwa ngendlela yakhona, ngoba sezihamba ziya kubo kwazo.
Ngaleyo ndlela uthole ukuthi lokho kuthiwa awu ma washada kodwa silokhu esikhonjwa la emuva ngoba abakhishwanga ngendlela. Zonke lezo zinto ziyathanda bakwethu ukuthi nizilandelele ngoba ekugcineni kosuku kuhlupheka izingane bakwethu. Namhlanje ngithanda ukuma lapho uma ngabe kuthiwa unombuzo bakwethu anongibhalela ngiyozama ukuthola ithuba nginiphendule. Inkinga nje kakhulu ngihlushwa nayi network, hawe ma ahluphi network kakhulu ngala. Kodwa namhlanje nisale kahle-ke.